ake nuhlabe nulawula ake nuhlabe nulawule bafowethu kuyaphuthuma babu Alson Mgube babu Ali Mgube kuyaphuthuma awusukume ndoda awusukume babu Ali Mgube uxhumane nendlela yokuvikeleka kwakho awusukume Ali Mgube uxhumane nendlela yokuvikeleka kwakho kunomuthi onzima kabi ofuna ukukushaya ube nesimo sokunyamalala angiyona inyanga angisona isangoma angisona isayoni angibhuli angihloli angiprofeti nguMax Makhanya into engiyibonayo ngiyayibona. Abantu abangaziyo ke mina ku TikTok bayazi ukuthi angikholelwa kuzinto ekuthiwa wara imimoya omoya engcwele oJesu oSathane amadlozi angikholelwa kulezo zinto lezo. Mina into mangiyibona ngifuna ibe clear kimi kube yinto etangible ngibone into mina ngifuna umyalezo. Mina ngifuna umyalezo mina angifuni ama mysteries izinto engingazazi engingayiboni uyabona. So Ali Mgube mfowethu ngibone lento engiyibonile yaba clear futhi yaba nabaphimbo akhulumayo aba clear kahle umyalezo lo angazi ukuthi why lo myalezo uze kimi ngikude kanje nawe kodwa ngutholile lo myalezo. Angikutshele Ali Mgube ukuthi sukuma ngokukhulu ukushesha usukumele ukuvikeleka kwakho. Sukumela ukuvikeleka kwakho ngokukhulu ukushesha not against izimpi zikaMaskandi kodwa against isikhohlakala esithile somuntu osebenza ngemithi ofuna ukuganga kunomuntu ogangayo duze kunesimo esokwehlela esibi kakhulu esoshiya iSouth Africa idumele ifamily yakho ikhala. Angifuni ke ukukhuluma ngijule ngoba kwi-social media la kodwa ngiyibonile lento engiyibonileyo engikwazi ukukutshela kona njengamanje ukuthi awusukume uzama indlela yokuzivikela mutically angikhulumi ngendaba yokuthi uyivikele ngezibhamu wara ngoba lento ezokwehlela ayizokwehlela through ibhamu izokwehlela ngomuthi. So ngicela uzama indlela ke mfowethu ye protection uziqinise ngoba lento ezokwenzeka kuwe imbi. Kunenhlanganyelo thizeni ezobihlanganisa amaciko njengoba nawe uyiciko. Wena angeke ube khona kuleyo nhlanganyelo ngoba lesimo sizobe sesikushayile. Ngale kokuthi mhlawumbe kungabe ngathi awuqashwanga noma kungabe ngathi awumenywanga kuleso simo ehlangene amaciko kaMaskandi kodwa wena sizobe sesikushayile lesi simo lesi. Enye yezinto ezokhulunywa lapho kulo nhlanganyelo yamaciko enye yezinto ezokhulunywa after inhlanganyelo yamaciko kaMaskandi ukuthi uAli Mgube kwenzekeni kuye. So ngicela mfowethu uyisukumele lento uzame indlela yokuthi uziprotecta kanjani. Angazi ukuthi wena uyisebenza kanjani impilo yakho kodwa ngicela usukume phansi kuyaphuthuma yini lento umthakathi lento le ifuna ukuganga ngokukhulu ukushesha ifuna ukuganga umndeni wakho usala ukhungathekile. So sukuma ke babu Ali Mgube le video ayihlangene nezimpi kaMaskandi kodwa imayelana nempilo yakho eprivate. Angikwazanga ke ukuthola ama contacts abantu osondelene nabo noma akho ngenxa ukuthi ngikude kakhulu nawe. So ngicela ukuthi uthathe le video ngizinquma amakhanda nje angikhulumi ukujula kwento engiyibonile ezokwenzeka. Angiphinde futhi mina angiyena umuntu ophupha amaphupho ngawavala ngoba aya confuse. Angiyena futhi umuntu okholelwa ekuthiwa ngiyaprofeta nginoNkulunkulu uNkulunkulu uthi angisebenzi ngaleyo msangano leyo. Angiyena futhi umuntu wamadlozi mina uyabona angiyena nje umuntu wedlozi mina anginadlozi nje
uyabona lento engikutshela yona ngikutshela ngoba ibe clear kimi ngaba ngudlulisa umsangano kube imsangano nje yamaphupho cha ngoba ngiyazikwazi ukuhlukanisa amaphupho nemibono ngiyakwazi ukuhlukanisa amaphupho emsangano nento esile engiyibonayo ukuthi imessage umyalezo lo so lento engikutshela yona Mgube umyalezo mfowethu awuzame indlela uqapheleke futhi Mgube ukuthi uhamba bani ngoba lo muntu ofuna ukuganga Mgube umuntu omaziyo la kwezemithi umuntu omaziyo lo nayo kwazi kahle umuntu osebenza ngemithi lo muntu ofuna ukuganga ofuna ukukulimaza umuntu osebenza ngemithi and omaziyo so ayibe clear ke leyo baba uMgube mfowethu uma ngabe le video ifika kuwe anytime sukuma ngaleso sikhathi ngoba lento izokwenzeka ngokukhulu ukusheshsha izoshiya umndeni wakho udunguzela ushiye amaciko kaMaskandi edunguzela ikhulunyelwa phansi ngoba izobe isabisa into ezokwenzeka kuwe angisho ukuthi ngenwa umoya wefiye njengamanje ngithi sukuma phansi uprotect impilo yakho angisho ukuthi ngeno okwesaba ukuthi kwenza ngithi sukuma njengamanje uvikele impilo yakho uqinise impilo yakho baba uAli Mgube baba uAlson Mgube osanda kushada athenga nemoto ngithi sukuma kunesimo sokunyamalala kwakho esizokwenzeka maduze ngicabanga ukuthi yonke imessage ifikile kuwe mfowethu angibonge ithuba